Unama ngizenzanga Ichidozi bantu ababili kunesimo sabasibelela abantu ababili ngoba ninana nithi ngizophe ukukhokha inkinga yenu bafana bami niyaqina niyaphapha bafana bami umuntu ethe efika nje emculweni engaziwa ebekhohlisa abantu ethi usedumile. Nabamkhulu bengithumela amanzi namshaye phela ndinamizwa nabakhokho bengithumela amanzi namshaye phela ndinamizwa mina akentshaye phela ndinamizwa awuvumani balozi akentshaye phela ndinamizwa awukhulumani izinhlondenkulu akentshaye phela ndinamizwa mina awukhulumani balozi nabakhokho bengithumela amanzi namshaye phela ndinamizwa nabakhokho bengithumela amanzi namshaye phela ndinamizwa mina awukhulumani Is